Ziyakha namhlanje. Africa my continent, Africa my home. Africa the land of our ancestors. Cha sithazuke nje size la. Lento siqinisekise singasho ukuthi ziyakha sisho singayibongi ziyakha. Cha ziyakha namhlanje. Awusikoti South Africa umholi wakho nomqabula market ngokupha no stop and go. Aqhamalazi TLB. Welokhuza ngizila ngise YMCA. Ukuzoqinisekisa nje kumphakathi ukuthi cha ngempela ziyakha. Kungabi ukuthi nje sikhuluma from osofa. Sizokhuluma la ubone ukuthi ngempela ziyakha. Vuka uze emsebenzini tshela umzala nomzala wakho ukuthi hayi cha namhlanje kuyahambeka. I-long distance iyahamba. Wonke amarenke bekunenkinga khona. Hayi KZN no kuyasetshenzwa namhlanje. Mhlambe ke umuntu akasuke lapha eyobheka indaba ka-N3 uphume eMaritzburg uze ngaseThekwini Ashburton neLinfield. Hamba kancane lapho njengentuthuko ngithi kunengozi lapho ithe ukuthintana nje okubalekile kuyibamba ngomthetho omdala kaMose kwezaseBhayibhelini. Uyabona uma uqhamuka lapha ngaseChichi eMlazi uyehla kunehampa elisha lapho leli hampa liyawufaka uSouth esilondeni futhi ke angithi nesayini la uthi mawuthi memvu nanti leli hampa yebo lidetshiwe kodwa ngoba ungalijwayele qaphe kakhulu nje mawuphuma emgwaqeni omkhulu waseMlazi mangosuthi ubheke lapha ngaseChichi noma ngaseGarage ayi liyawufaka uSouth esilondeni kanti masuka lapho asame siyobheka indaba ka-N11 lapha eMajuba uyabona eMajuba emajikeni ikhona ke vele iyacabanga lapho ukuthi icabangana angazi kade vele futhi kunenkungu lapho umkhushu ushaya ivosha azayibeka idibala ngaphezulu masuka lapha asame siyobheka indaba ka-N12 lapha ngaseBalmoral nakhona ikhona ejamele uphephela lapho ifaka omnye uSouth ngesilondeni okubalekile kuyibamba ngomthetho omdala yilo kaMose kwezaseBhayibhelini kanti lo mgwaqo lo uP244 ukhamuka Lundi Hlazatshe uyoshona lapha ngakwayeni kubi report ka-first uyadlala eklasini emaqotuqotu ngathi ihawu lesiqhwaga engazuthi bengasondela ke bewubukele eduze njengocishe ilambo kanti lo mgwaqo lo uKirkland no-Allen Street kuseNewcastle lapho khona level yajamela uphephela nje iyacabangela endaweni erong iqaphe kakhulu bese kuba-ke u-R34 umhleze khona icala lenduna uma usuke enkwalini ubheke lapha empangeni umaqotuqotu ngathi ihawu lesiqhwaga umgwaqo ongekho emgwaqweni odinga ukhishwe emgwaqweni uthole u-red card okwakuthi uqaphe eqolo njengona kwenzeka ukuthi ungayithola mkhuluma wedwa njengomsakazi mhlambe ke soyivala kanje sovala ngokuthi kunesowetho marathon ngesonto kusho ukuthi ke lapha ngakopimville uyalwazi kodaba no Nazareth uyalwazi udaba yona leyo mgwaqo le ezobe ithintekile kule weekend esiya kuyona okwakho kuhlela izinto azivale ngokuthi uma uqhamuka eMaritzburg angithi uyaphuma uhamba ngo-Allen Pettin u-Allen Pettin uvaliwe okubalekile ukuthi uhamba ngo-New England bese ungena kwe-N3 bese uza ngaseThekwini ngale kwalokho angehle lokhu uzasikhuluma ngoba vele lento inakho ukuba nje ziyasebenza iy'nkabi noma ngabe yikuphi la eKZN welokhu uza ngehle vela kube yisimo esisiphoqakho ukuthi akusekho lapho singaya khona ngoba manje uma bezothathwa zimi ushanela abamise endleleni thina kuzosizani besibathathe futhi nathi beyohlala endleleni sagcina sikhethile ukuthi-ke eke sime ngoba uma sibabiza laba be-department yakwa-transport nomphathisa kabafuni ukube sihlale phansi silungise le ndaba njengoba ukuthola kwethu itafula sithole ngoba sekwenzeke le nto le esigcine sesiyenzile usuka kungeyona inhloso yethu thina njengoba siwumphakathi simele ukuthi uma sicela i-department ifike kuthina ebese senze njani ebese siyaxoxisana nayo so impela okwenzakele asikufisi kuphinde kwenzeke ngoba nomphathisi bebemkene khona i-defect ikhona sahamba soyifuna sayithola ingekho akumeleke siphathe ikhanti siyiphathe ngongekhona ngoba kugcina kuba nezinto eziyinhlakanhlaka kunzima kabi bethi abantu i-defect ikhona bahamba odeva bathi bofuna i-defect thina sike abanikazi zomsebenzi i-defect asiyitholi iy'moto zabantu zibe yigcwele emaphawundi kuthiwa i-defect ikhona siyilani iy'moto zaseThekwini zisheshe igcwelele emaphawundini siyacela impela siyacela ukuthi njengoba sikhuluma ngale nto yokulungisa lesi simo noshanela kame anokukhipha lezi iy'moto ey'lapha ebese sibuya sakuhla kolusho ukuthi-ke kuzoyeka kanjani phambili thina umthetho siyawufuna siyawukhomplaya siyafuna ukuboshwa ney'moto ziboshwe uma singayilandeli imithetho kodwa kulokhu siyathola ukuthi kuningi okungalandeleki ebese sikulipota ku-department nasenakhuzeni iy'bhodi nakuyena umphathisi bengafuni ube
sihlale phansi siyilungise. Sesiyabonga ukuthi umphathisi usezwabona ukuthi ake sihlale phansi manje ngo-2 kuya ko-2 siyilungise le. Lento yayilula nje ayingadingi ukuthi ngiyazifikele. Kwakukuthi nje lo nalo engayitsheni emethu Msweli ngiyakudinga ndoda. Ngize nethimba lami nami ngize nethimba lami sihlale phansi sibonisane la. Ibe nzima lento kodwa yayilula ukube sasilalelene. Sibonga kakhulu.